uEugene de Kock wayaziwa ngegama lika-Prime Evil ngeqhaza lakhe lokuhola iqoqo lamaphoyisa ayebulala abamnyama. Wathola ushwele ngezenzo zakhe zobubi eziphathelene nezombusazwe, wagwetshwa udilikajele ngamacala okubulala ayisithupha. Emva kweminyaka engama-20 ebhadle ejele, udaba lwesicelo sokukhishwa kwakhe ngoshwele sekuphenduke indaba enzima kwezombusazwe. Ngaphambili kulo nyaka, ungqongqoshe wezamajele uMichael Masutha wenze okungajwayelekile, wanqaba isincomo somkhandlu wezamajele sokuthi uDe Kock akhululwe. During my consideration of the matter, it became doubtful to me whether the victims or their families have been consulted as required by the law. uDe Kock wayisa uMasutha enkantolo ngalesi sinqumo, yize ebamba iqhaza ezinhlelweni zokuhlangana nemindeni yezisulu zakhe. Abameli bakangqongqoshe bathi yilokho-ke kumenze wavuma ukulibukisisa lolu daba. I think it is very positive, and a very positive indication that he will get given parole when the minister finally decides it on or before the 31st of January. uMasutha uvume nokubhekisisa udaba lwe-parole ka-Ferdinand Barnard naye owayekuleli qoqo. Umkhandlu wezamajele awuzange usisekele esika-Barnard isicelo.